Isoka lami uMgwazeni inkunzimalanga yesigebengu. Uyambona lo muntu lo oyiginsa, iginsa tsi, ngisho neyintombi endaweni zigcwala ngaye. Ayikho intombazane engafuni ukujola nesoka lami uMgwazeni. Kodwa uMgwazeni ulala la, uqamela kulesi sami isifuba. Mina noMgwazeni sisuka kudala nothando lwethu kade sathandana. uMgwazeni unothando and unehlo lomuntu oyedwa. Mina akambona omunye umuntu ngaphandle kwami. uMgwazeni ke bakwethu mina naye sathandana sisayingane kahle kahle mina ubaba wami washona ngakhuliswe i-stepmother. Ubaba washona i-stepmother nje sangikhipha out immediately after ukushona kababa. Ngakhula sengikhuliselwa nje isoka lami uMgwazeni. Shukuthi ke ngelinye ilanga ke isoka lami uMgwazeni labuya nje emini kabham. Liphuma kumshikashika bengazi ukuthi liya kumshikashika because bekangitshela yonke imshikashika yakhe. Ubuya bafethu uhamba useyabhampa uMgwazeni, uyabona ukuthi yonke into ihambe kahle, yonke into ihambe ngeorder. Mefika uMgwazeni avela nagxumele kumina angicabuze sithando sami, I am the richest man, yabona. Namhlanje ihambe kahle iheist, ngizokwenzela izinto eziright, ngizokuthengela nevelocity, yabona igolf mntakwethu, yabona ngikuthengela kubo wena wedwa nje oshaya ngeCity Golf lana endaweni emkhukhwini yangakithi. Ngicela ukukutshela ukuthi uMgwazeni uyangicabuza ke manje, angihlebele endlebeni ukuthi khona umuthi awuphuzile. Because mangabe behamba beyokwenza umshikashika badlula enyangeni yabo uMadlendlana. Asho usuphuma eMadlendlana, uMadlendlana uthe namhlanje angahlangani nomuntu wesifazane. Kodwa mangabe ke uMgwazeni ephuma kwi-heist or ephuma kontshontsho or ephuma kwi-whatever successful, uyathanda ukuthi nje abuye acelebrate ngenkonzo yekamero. Angitshela ukuthi namhlanje angeke azasebenzise ithuluzi lakhe, uzo-improvisa. Washo engidudulele embhedeni uMgwazeni. Kwathi mangabe ngidudulele embhedeni uMgwazeni wakhipha isibhamu sakhe ephaketheni. Well, uMgwazeni bekumuntu wami, isibhamu sakhe kukaningi ngilala eceleni kwaso, kukaningi ngilala esiphethe, angisabanga, angibanga novalo. Wakhipha isibhamu sakhe wangihlukuhla ngaso lapha yakandawo. Ngicela ukukutshela ukuthi hayi bo, saze samnandi isibhamu. Hayi uMgwazeni ahlukuhle ngesibhamu, agudle nami uMgwazeni, ahambe nami, eze nami uMgwazeni. Nami sengiyezwa ukuthi hayi manje sengijika amajiko okugcina. Kuthe mabe sengijika amajika okugcina uMgwazeni avelane isibhamu asikhiphe asebenzise isandla sakhe saka left. Isandla saka right sakhe sibambe isibhamu, isibhamu useyasinuka. Niyamazi ukuthi uMgwazeni ukuthi uhlanya uyayithandela mina, uyasinuka isibhamu, uyasilolozela ukuthi isinuka kamnandi, into yami inuka kamnandi. uMgwazeni aze ayihlukuhle ngaye emqaleni ojuice bami laba sesibhamini. Ngithi mina no buyisela isibhamu, ngizwe ngathi isandla senza kancane isandla. Ayike uMgwazeni umuntu amashashiseke abuyisela isibhamu. Uthe mangabe isibhamu esesibuyisela kumina uMgwazeni esesifaka ngisho nami vele bese ngisemajikeni okugcina, awukanti isibhamu sizodonseka ngephutha. Aphuhlu ngidubuleke esithweni sami sangasese. Ngicela ukukutshela ukuthi ngaflya ngisuka embhedeni ngayolahleka phansi. Mina ngikhumbula ngiflya, after ukuflya angikhumbula ukuthi kwenzakalani. Ayike esibhedlela ngahlala isikhathi eside ngikwikhoma, ngingazi nokuthi ngingazi kwanyaka ngingaboni ukuthi kwenzakalani. Ngahlala 3 months ngikwikhoma. Kuthe la engiphuma khona kwikhoma, uMgwazeni angitshela ukuthi sithandwa sami nasi isitori ngisinikeza amaphoyisa. Angitshela ukuthi yena ufice kugeleza igazi phansi, wasengisa esibhedlela akabonanga ukuthi obani abantu abangidubulile. Ngizocela ukuthi sithandwa sami nawe emaphoyiseni uqamba amanga ukuthi nje kwangena imgulukudu mhlawumbe emibili eyodwa begqoka amabhalaclave awuzange wababona. uMgwazeni angitshele ukuthi lesibhamu lesi silinked to amacala amaningi, silinkwe namacala amaningi obugebengu obungangenza ukuthi ngidilikelwe yijele. Asho uMgwazeni ukuthi obunye balobugebengu akabukhomithanga, it's because naye isibhamu wasinikeza umngani wakhe, kanti umngani wakhe usenza ubugebengu wabulala waze wabulala nengane yesigwili ngalesibhamu. Manje isigwili sivutha bhesi sithi kufunakala umuntu umnikazi walesibhamu, isibhamu asikho, but lenhlamvu le etholakala kuwena imeche
nesibhamu esasetshenziswa ey'ndaweni ey'ningi enobugebengu. So sithanda sami mangasusha emaphoyiseni, mina ngaboshwa idilika jele, ngingaphinde ngikwazi ukuthi ngikunikeze lo thando leli engisafisa ukuthi ngikunikeze lona, because wena uyimpilo yami, uyi-life yami yonke, uyangazi ngikuthanda kanjani. Eyi madoda, lapho ukhuluma nje ilontunjana i-clitoris ayisekho nkosi yami. Angisanayo nje at all. Sengiyacabanga ukuthi mengibophisa lo muntu, ubani umuntu ozophinde anginikeze uthando ngingasenayo. Ayike ngempela ngivume-ke kwisithanda sami ukuthi ngizokwenza njengokusho kwakhe, angeke ngize ngimkhiphe. Sho ukuthi-ke lifike-ke uphoyisa umlotshwa uma ngabe sengivukile, asho ukuthi uyena o-investigator yaleli cala, angitshela ukuthi kuzomele ngikhulume usikwenzakalani. Kwasho ukuthi-ke ufica umlotshwa sekulate, sengikhulumile ngavumelana noMgwazeni ukuthi angeke ngize ngimkhiphe. Umlotshwa asho ukuthi yena usolutho uMgwazeni owenze lento, kodwa bengakwazi ukuthi ambophe uMgwazeni the whole time because akanabo ubufakazi, akanaso isibhamu esadutshulwa angasilinka to uMgwazeni. Ucela ngikhuluma iqiniso, i-statement sami singasiza ukuthi silivale lecala. Baningi abantu abalinyazwe yilesibhamu, wabala wathi ngisho nengane kaMinister, baningi abantu in aze asho ukuthi isigwili thizene kwalinyazwa ingane yaso sithe sizokhipha u12 million if ingatholakala umuntu owenze lento. And if kuwukuthi wena uyasitshela ukuthi uMgwazeni, mina ngizoyithola lo mali, ngakuhlephulela ngakunikeza ngisho nokhathi, because umuntu oyosiza kuleli cala naye uyothola ukhathi wale mali. Ibe nkulu-ke imali ekuthiwa ngoyithola, kuthiwa ngothola imiliyoni tontoni. Kodwa-ke ngizolenzani sengisihlephule ezansi? Wena ungakhethani ukuthi uthole imiliyoni kodwa indaba enkulu ingasekho, ungasakwazi ukuthi ube nomuntu? Ngathi hayi ngeke, ngizoqhubeka nesithandwa sami, imiliyoni lingamane lihambe. Ayike odokotela la esibhedlela sebeyangichazela kudaba lami ukuthi luhamba kanjani. Bangitshela ukuthi sho ukuthi njengoba ngilimele kanjena, ama-chance ukuthi ngilunge izinto ibuyele back to normal, kuzomela ukuthi awu-50-50, kuzomela ukuthi ngenze i-surgery. Ikhona i-surgery yokuqala eyenziwa ngenkathi ngiqeda ukulimala, kodwa kuzomela ukuthi ngenze i-surgery ekuyiyona ezolungisa yonke into, kodwa ama-chance awu-50-50 ukuthi kungalunga. Mase kuthoma u-50% kungenzeka ngingalungi, ngiluze ngisho nama-sense, ngingaphinde ngikwazi nokwenza inkonzo yekamero. Ayike bangitshele kodokotela khona la esibhedlela, bangitshela ukuthi kodwa-ke le surgery angeke ikwazi ukuthi yenzeke straight away, kuzomele ngilinde a year before kwenziwe le surgery. Kodwa lesigwili esalinyalelwa ingane si-offerile ukuthi singikhokhele endaweni la engathola khona usizo lo nurse abazonginakekela the entire year, nje bengishintsha amabhandishi, itishi nani nje the entire procedure up until kufika isikhathi sokuthi ngibuye ngizokwenza le surgery. Because isho ukuthi isigwili sazizwile ukuthi ngekathi mina ngilana bekade ngingenayihlobo, ngingenamndeni ongivakashelayo, bekuvakasha uMgwazeni kuphela. Ayike uMgwazeni angiconvince, athi sithandwa sami, lalela, mangabe uhamba uya kule ndawo oyoneswa khona, uhlale nabanye abantu abaneswayo, lapho nje uhlala nabantu abalimele, onesi, ubani ozolala eceleni kwakhe akushushuzele sithandwa sami, akunikeze uthando. Uyalidinga lo thando after isigameko esikehlakalele. Phela uMgwazeni ngiconvince nje because uyasaba ukuthi mangabe sengilapha konesi sengizwa ubuhlungu engasekho eduzane, kungenzeka ngithathe isikhathi sami ngiyokhuluma iqiniso emaphoyiseni, ngisho ukuthi kahle kahle mina ngadutshulwa uMgwazeni, angidutshulwanga abantu engingabazi. uMgwazeni azama ukungiconvince, nami ngize ngiconvince ukuthi ubani oyongibamba angiholde, angibambe ebusuku, ubani oyongikhakhlisha, bongikhakhlisha enonesi. Bakwethu ngichuzeke ukuthi hayi awuthi ngihambe ngiyohlala emkhukhwini waMgwazeni akwazi ukuthi angikhakhlishe ebusuku. Bangibuza odokotela, you sure this can be beneficiary for you, kanjani? Ngithi mina hayi ngisho ngifuna ukuyohlala nesoka lami uMgwazeni, uyena umuntu esengihlale naye iminyaka eminingi, uyena umuntu onginikeza uthando, uyena umuntu ongithandayo futhi nami ngiyamthanda. Kule situation enzima kanje empilweni yami ngifuna ukuba seduze nomuntu ongithandayo, hayi onese engabazi. Ayike ngempela ke ngidedelwe esibhedlela,
ngibuyele ekhaya-ke sho ukuthi ngiyohila lo nyaka kuba nezikhathi la engizohamba ngiyokwenza ama-check-ups khona esibhedlela. Hhayi-ke ngicela ukuntshela isoka lami, indoda yami uMgwazeni wayengangitatazeli kanje, Nkosi yami, wayengitatazela azangimasaje ngisho nokungimasaje angimasaje neqolo. Yabo uma ngabe ngizwe iy'nhlungu uMgwazeni was there. Hhayi ngisho ukuthi la yabona lana, this is a life partner. Ngangikhethile la, ngangikhethe kahle. Ayi ngokuhamba kwesikhathi bakwethu kube ngathi kuyehlika manje ukutatazelelwa. Engathi kuyehlika ukutatazelelwa. Kuthe after 6 months, sekusele u6 months. Yila uMgwazeni aqala khona-ke manje ama-true colours avela. Angisho bengintshenile ukuthi ngenxa yokuthi ngangilimele ngangakwazi ukuthi ngiyikhulule. Ngangakwazi ukuyikhulule, so bengiyikhulula ngepayipi. Aqale manje uMgwazeni angiphushele lapha eceleni nge-wheelchair, angibeke lapha nge-wheelchair ubusuku bonke embhedeni, afike ne-girlfriend. Babe busy nentombi ubusuku bonke, mina ngilapha e-wheelchair-nini, ungiboze ngetshali, ngiyagodola, angilulekile umzimba wonke. Kubuhlungu, inhlungu ziyaqala-ke manje. Ngithi ngiyakhala Mgwazeni, uzongibuyisela phela, ngizolimala lana, ipheni izobuyela emuva. Ngisho yazi ukuthi ngumuntu osalulama. Hey, uMgwazeni angayingeni indaba yami, angamnendaba nami uMgwazeni. Azalibeke ngembaba ukuthi wena ayisekho into ozoyenza, wakhuluma amangi emaphoyiseni, usungaboshwa manje. Nalomlotshwa lona ubhizi uyangilandela, angisakwazi ukuyokhipha imali engangiyifihlile. Ungigadile, ungibeke bumper to bumper. Umlotshwa la engiqhamuka engihamba khona uyaqhamuka uthi memfu, uyangilandela unginakashele. Ngicela ukuntshela ukuthi u6 months bekade unzima kakhulu. U6 months lo usele wabanzima. uMgwazeni ubeka busy eshintsha intombi ezihlukene phambili kwami. Engizaziyo, engingazazi. Ezinye zivelana zifike nje bengilele embhedeni zithi ziphusha lesingqeqe lapha. Ungachami wena, lamalikhi wakho lawa azolikha la asibangela ukunuka. Hayibo, sizokuthatha sina sokulalisa eminyanga sifune ephunga lakho. Kukhuluma intombi zikaMgwazeni lezi weshendeza nazo ngalozo izikhathi, intombi ezihlukahlukene. Lapho akukho nala engizoya khona. Ngicela ukuntshela kuphele kunyaka ngihlukumezekile nginjalo, ngihambe ngiyokwenza i-operation, ngi-operatewe-ke ibe successful futhi operation ibe successful. Ngithola ukuthi i-post care after operation lesasigwili sasiqhubekile sayikhokha, sathi kuzobe i-decision yami ukuthi ngizoya noma ngengiye. Ngicela ukuntshela ukuthi ukululama ngakululama kwi-post care. uMgwazeni bengingasezwa ngisho nokuzwa ngaye, ubengasangibheki, ubengasangifoneli, ubengesenzi lutho nje. Sho ukuthi kahle kahle indaba yami ibisephelile kuMgwazeni, futhi eseneshow ukuthi akusekho ukureport emaphoyiseni, because ngizothi ngiyareport emaphoyiseni mase kuthiwa nami ngaqamba amanga, ngaphazamisa i-justice, obstruction of justice, ngibe necala lokwenza lokho. Ayike bakwethu, after ukusinda ngihambe ngiyo-approacha umlotshwa. Ngimtshela umlotshwa ukuthi mina, hayi lalela mlotshwa, uyalikhumbula lolu daba lolu owawungitshela lona ukuthi ngiqamba amanga, ngidutshulwe ile ndoda. Bekuyiqiniso, ngadutshulwa yona le ndoda, kodwa ngangisaba ukukhuluma iqiniso. Because wangimanipulate, wangisabisa, washo into ey'ningi. Kodwa manje ngiyacabanga ukuthi hayibo, why kumele ngilethe umuntu to get away with a lot of things mase ngizwe ukuthi kunezinye idumbu eziphansi ezilahlwe uyena. So kulungile ukuthi ngilikhulume iqiniso. Ajabule bafethu umlotshwa, ajabule athi yena uyangikholwa. Kodwa ke inkantolo kungenzeka ingangikholwa. Ithi ngoba mhlawumbe sekuthi sengihlukene mina nomlotshwa, sengifuna ukuthi ngimdicilele phansi. Ngoba futhi nesithunya isibhamu esangilimaza asikho. Ngabe usifihle kuphi uMgwazeni isibhamu? Ngilitshena-ke iphoyisa ukuthi hayi ingoje zaMgwazeni ngiyazazi zonke, but kuzomela ukuthi wena ubophe uMgwazeni kanye nezimpintshi zakhe wayesebenza nazo ngalolo langa, because ey'ngojeni singabe sengozini mangase sihambe siyovukuza lapha ey'ngojeni zaMgwazeni siyobheka iy'ngoje zonke. Hake iphoyisa lilivuselela icala, kuthathwa istatement sami, ahambe uMgwazeni ayoboshwa, kuboshwa nabangani bakhe, enza nabo ubugebengu, wayehamba nabo ngalolo langa.
Ake ngempela sihambe siyovukuza ey'ngojeni zakhe uMgwazeni zonke. Size sigcine sesitholile-ke isibhamu kwenye yey'ngoje zikaMgwazeni. Mesifica nale mali wayeyintshotshile ngalolo langa wefike nayo. Imali ayigcwele isikhwama nayo uyifihle lapho. Akakwazi ukuyisebenzisa. Futhi ingakho ehleze ngithuka njalo ukuthi ngenxa yokuthi mina nale gqe yami edutshuliwe amaphoyisa alandelana naye mina engathi angibuyisela isibhamu ngaba ngidubulekanga yena esesikhiphile isibhamu. Amaphoyisa amlandela manje asakwazi ukuyothatha imali yakhe izumbulu ishaqana mamiliyoni akhe awadle njengoba wengitshenile ukuthi ubuye namamiliyoni laphaya uwafihle together nesibhamu. Ake sitholakale ngempela isibhamu nemali itholakale. Emalini kunama-fingerprints akhe uMgwazeni nabangani bakhe. Sho ukuthi ngenkathi beyithola imali bayibamba bayiphonsa phezulu bayiphephetha ngayo bayinuka benza in. So emalini bekunama-fingerprints abo bonke kanti futhi nasesibhamini bekade kunama-fingerprints aMgwazeni. Hhayi-ke laba lahla kanjalo-ke icala bavalelwa-ke uMgwazeni-ke wadilikelwa yijele-ke ngenxa yamacala wonke amaningi ebekade enawo. Nabangani bakhe-ke kwavuka uxathu lamacala, kwavuka inqwaba yamacala. Ake umlotshwa-ke wanyuselwa-ke esikhundleni njengoba wethenjisiwe. Yaphuma-ke imali lo 12 miliyoni wawuthenjiswe ilesiya sigwili. Ngicela ukunitshela ukuthi kulo 12 miliyoni ngabizwa ngeqhawe nganikezwa u6 miliyoni. Lapho-ke nami-ke impahla enkulu lapha ezansi after surgery yahamba kahle kakhulu. Ngakwazi ukuthi ngihambe ngiyoqala impilo yami kabusha, ngayibuyisela esikoleni, ngayofunda ngebhizinisi, ngaqala ibhizinisi, ngaba usomabhizinisi oqinile. Lapho nje ngingasafuna ukubeka impilo yami endodeni. Mangabe kuukuthi ngiyaba nendoda because ngifuna ukugculisa mina, ngifuna ukujabulisa mina. Kodwa ubuhlungu-ke ukuthi le mpahla eyangilahlekela phela leli qhuzana elangilahlekela angiphindanga ngaba nalo. Ngikhuluma nje namhlanje ngiyahamba anginayo iklivovo, anginahlihlohlo, ngihamba nje. Kodwa-ke impahla enkulu iyakwazi ukusebenza. Sizosibeka lapho-ke kanamhlanje isitori sethu Buzz SA to all social media platforms. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA siyanithanda kakhulu. Mncwa.